Uma ufuna ukuzwa ukuthi abantu base-South Africa bafila kanjani ngokuthi kuthathwe ifa labo lokuba se-South Africa and ama-citizens ase-South Africa linikwe abantu ababuya kwamanye amazwe. Uma nje ufisa ukuzwa ukuthi bafila kanjani, ngicela ungene kule link la ngaphansi noma ubuke lesi sithombe engizosifaka la bese uya ku-YouTube ulalele le episode ye-Black Life TV. Ubuke lo mfana obhalele i-Black Life TV ukuthi ufila kanjani. Loyo mfana umelele bonke abantu base-South Africa indlela abafila ngayo ngokuthi kuthathwe ifa labo lase-South Africa linikwe abantu bangaphandle. Ngicela wenze kanjalo. Buka lesithombe ungene nakule link. Ngiyabonga kakhulu.